Sibingelele abakhathazekile, sibingelele abaphukile emoyeni, sibingelele abajabulile namhlanje na. Isintu sakithi lesi. Siyohlezi sigqugquzela abantu ukuthi mabaphile, mabasukume. Uma ngithi abantu abasukume, angisho ukuthi abantu abagijime beze kimi, kodwa ngithi abantu abasukumele iy'mpilo zabo ngoba kusemhlabeni la emhlabeni kuyagadlwana, la emhlabeni kuyabulawana, la emhlabeni kuyamonazelwana. Nami ngibilise lami ibhodwe la. Nante lami ibhodwe. La nami engiyincengela khona ngithi Nkosi yami la ngihamba khona kukhanye. Nabantu engibabeka izandla baphile. Ngoba anginawo amandla ngokwami, anginakho ukuhlakanipha ngokwami. Kunjalo-ke kunjalo, asivukeni siboneni senzani, sisukumeni siboneni siphilani, sihlanganisani, uNkulunkulu asihawukele. Ibaluleke nonke emhlabeni Nkosi yami, impilo zethu basidinga abafowethu, basidinga odadewethu, basidinga abazali bethu. Sesikhathele ukondliwa abazali noma sesikhulile. Nkosi ube nathi manje, ube nathi. Ngithi usuku oluhle kubo bonke ababuka le channel yami. Ngithi ibhodwe liyaphila, ibhodwe liyasebenza, ibhodwe linendima elidlalayo. Nawe plake lakho lapho ukhona, uthandaze kulo, ulekelele nomthandazo, uzophila impilo engunaphakade. Siyabonga.